Sawubona mkhulu, njani? Hawu, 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 yeheni, jabulani kogcwabe. Mfana usefikile. Hawu, hawu, akukhanye. Yebo, baba. Awusondela ndodana. Uphumaphi? Hawu, yeheni. Angikhona. Hewu. Mkhulu Mkhize, ngiyathemba uyaphila. Hayi, ngiyaphila ndodana, yazi kade ngakugcina. Ngikhona mkhulu. Ey, impilo iyasinda. Ngithemba ukufika kwami ngeke kukubangela isidingo. Hayi, khululeka mfana wami, phela ufike ekhaya. Kade ngicabanga ey'nsukwini ukuthi kumele ufake isiphandla. Ezinye iy'nkinga idalwa ukuthi akakuhlawulile ubaba. Namanje angazi akangisizi ngani ngoba unaso isibaya. Yazi ngicabanga ukuthi uyihlo mhlawumpe usekhohliwe. Mina ngicabanga ukuthi ubaba mkhulu mhlawumpe useqonyiwe. Ya boy, uqinisile. Khona sembonile. Asivele siyeke indaba yakhe, khona semtholile. Uqinisile. Kukhona okunye engifisa sikhulume, engathi ngangahlala phansi, ngathi kuzomele ngisukume. Angithi wena uyimina, nami nguwena, so I think kunesilonda kuwena ekuzomele ngisithunuke. Awu, awu, awu ndodana. Yeah. Sekonakelephi ngoba ngithi kusazameka nawe. Sekonakelephi? Ngithi mina bengikanjani mhlampe uma ungathatha ikhefu. Hawu, uma ngithatha ikhefu ubani ozokuhlephulela ucezu? Hawu, mina mkhulu bengiyi-superstar back then, bekuduma umadolo. Oh, let me just scratch that. Mfundisi, mina ngisekho active, ngabe kusayife leyo? Angithi kufike mina ngizokukhuphulela i-fan base. Hawu, kanjani? I-fan base eqale uba wena ufike ngokuzosiza noma uthathe konke kwami? Wendodana. Mkhulu. La ukhulumi nentombazana. Oh, uma ukuthi ngiphumile endleleni, ngicela uxolo baba. Ah, le nkulumo yakho angiyitholi ukuthi yaphi ngoba ujaha ugrephelwa mrepha kodwa uyitholi nemali. Awu, kodwa bengasafani bese ngiwathola ama-award. Iminyaka iyahamba amadolo and asekho esinye isikhathi. Hayi, mina ngikhathele manje ukukulinda, ngilokhe ngithi uzobuya, ngilokhe ngithi uzongiphusha. Hayi, ngeke baba, nganele ke manje ukukulinda, ngilokhe ngithi uzobuya and futhi mhlampe ngizokhula. Hayi, ngeke. Hayi, lalela wena, udela ukuba yinja. Ufike kuwena ngakuvusa kodwa ubonga uyangithuka. In fact mina uyadelela wena wesilima, uzovusa nini umuzi? Ingqondo ayifuni nokukhula, ayisuka. Okay ke mkhulu, how about isiphiwo sami? Ya, uyasiza ke. How about impilo yami? 'Cause i-rap kumina culture, so ilona siko lami. Hey wena, musa ukuba isilima, leyo iyona impilo yakho. Awu, kanjani manje? Hawu, kwanjani kwani? Wena ukhula urapper, usumthandazi manje? Hawu. Kumele uphilise abantu, kumele ukakwa manje. Ngiphilisa abantu emhlabeni kodwa ngisaqakwa yi-life yami. Mkhulu, uya-understand osukuthathile kumina, uya-understand umona osudalile kumina, uya-understand usize ebusweni olubhalile kumina. Wena uya-understand ibanga osulibekile kumina. Hayi wena, uyatrenda kumnandi, ushutha komabonengi, ulala emafletini koSandton, vuka ngama-cornflakes. Wena kumele uyeke irap uyoqhubeka ekholeji noma uzofika ebandleni ujoyine esontweni. Oh, inhloso ukungisontisa ngenkani? Yeka, impilo yonke ngiyashizila, ubukuphi wena? Hawu wena, ungathi wena mukhuluma nami wena. Mangithi wena ngisuke ngithi wena. Okay ke khehla. Wena ukhombisa ukubonga empilweni yakho ngifikeleni. Hawu yebo, ngiyabonga, but umadolo umfihleleni? Awukhombisi ukubonga kwimanje, uqimbeleni? Angithi ungivalela ngaphandle ukhiye mkhulu, ufihleleni? Yazi i-life i-test wena kumele ukuthi uyiphase, njengoba kunezangoma kini ey'funa ukuthi uthwase. Uzowenze njani mayifika nazo? Uzovela uyishaye njengoba ulwa namanje. Hey ndodana, ukahle. Hawu mkhulu, sewashona, so kumele ngenze njani? Namadlozi ayangibanga, kanti kumele ngikhethe maphi? Kumele ngithwase, ngibe umthandazi? Kumele ngenze njani? Usungihambele phambili kodwa kuzomele ukhethe nawe. Ngiyabona ngcono ngivele ngife, ngeke ungene kumina wena if bekusafanele ngiphile. Yazi awu-understand, abathakathi bakufuna ufile, kodwa sikhona singogcwabe, siyakulwela singumkhize. Mkhulu, awusho, uma usangigadile, ngiyamajina nje sengilele ehlele sengigadile. Hey, hey ndodana, uma wakho ulambile and akalele ngokuthula lapho ekhona, usabhajiwe. Hayi hayi hayi, mkhulu, ungakusho kanjani lokho? Kade sasihlaba imbuzi. Mfana wami, uzama inkomo noma uthole ithikithi lokuthi abe nokuthula. Lelo thikithi mumenzele impilo yakhe izoba lula. Hawu kodwa xolise ukukulwisa, ngicela uqhubeke mfundisi uma ufuna ukukusiza. Ngiyakuzwa. Anyway, uma wakho proud and konke sekulungile, kuphela udinga i-focus, focus.